Yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathumtimandi mabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We're in the streets of Ekatlehong bafethu and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza show uthela itswayi phakathi. It's going crazy. It's going bananas. It's Kimberly King mtanami. Another day, another dollar. As you all know, I'm not alone in K1 bafethu. Ngiphethe inja yegame bafethu. Ngiphethe uSbuda mfethu. Uyamazi mawubona leli bhasi ke wazi ukuthi ngiphethe uSbuda bafethu. The #1 director, the #1 producer. Senza show ukuthi siphatha abantu grand. Sifuna ukuthela itswayi phakathi. Sbuda, ngisekasi lakho baba wami. Show grand futhi. Ngimnandi and ngifuna ukwenzani ukuthela itswayi phakathi baba wami. No, asilithele mngani wami, asilithele ilanga lakhona mfethu. Kumele kubonakala ukuthi siyathembana masingabantu mfethu. Baba wami. Umjolo phambili mfethu. Umjolo phambili bafethu. Today I'm with my brother lana and ngihamba naye mfethu. Asibangene. Shone phansi bafethu. Ashone phansi. Ekuse. So kubona masibuya ke thina bafethu CMTV. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. It's a Kimberly gig. Ngiyabonga mfethu hayi ngicabanga ukuthi standard. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathumtimandi mabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger na CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. It's about that time, bafethu. As you all know, mase ngimuva kanje itarget isuke isilokhiwe. Bathi lolu thando lolu thanda lukholula alukholula lolu thando. Ekuse. Hi guys. Sanbon. Sanbon ninjani? Sure, my brother ukrend mfethu. Ayizwe mina mfethu igama ngutshinja ungathuki sisiwami. Mina igama ngutshinja abangani bami laba. Shuthe ngihambe ngenza ishow lana mfethu for ilokhuzana mfethu for channel yami ngihambe ngibuza abantu ukuthi baya date and are you guys dating? Sure, we are dating. Amjayami. Ayi mama zili on the show mfethu. Uba igama lakho Otham? Tshepang Makuthuli Mhlobo. Awus. ID number ke leyo Tshepang Makuthuli Mhlobo. Awuzwile mfethu. Mama, what's your name? Squash. I want to squash you, squashing the relationship and making sure it's good rise. So niyathandana mfethu. Sure, we are siyathandana you. Siyathandana. Ngicela nje ukunibuza nje few questions bese ngiyaniyeka ne. My perfect man ngicela ushaya show ngathi. Angithi ngihambe ngibuza imibuzo mina ukuthi abantu bayathandana and so that we can prove to the rest of the world ukuthi mawukuthi bakhona abantu abasafisa ukujumpa into a relationship fanele ukuthi ba behave kanjani iziphi izinto ezibalekile so that everyone ekhaya izobhala amanothi yabona. Okay. So when siswami, I want to know from you, what is it that you love ngomchita wakho? Leyakwenza nje ukuthi uyeke wonke lama guys around uthathe yena. Okay, ngomthapang unothando uyabona guy right. Mina mbona nawe muhle, I mean. Yeah, power to that. Yakwazi ukungukuka. Awunjayami. Bhala namanothi lapha ekhaya, bhala dinga indoda ekwazi ukukuka kuka. Nika. Ayizwa. So when on your side, what is it that you love about mamas? Ayishimfethu lo muntu uyangigeza yabona noma ngihamba naye. Yacaca mfethu uyangikhanyisa. Supportive. Like uyonke into yami. Ngiyambona yena mfethu. Nanamhlanje nje shaya 2 years. Sonke namhlanje. No. So 2 years nje unibambe le tender nje unguwe nje mfethu umakhathini lana. Yazi mfethu yimi lo. So my brother, I want to know from you, do you see a future between wena nomuntu wakho? Ngiyayibona ifuture nje. Nayi ifuture. Ayikho na good. Nayi uyayibona nje nayi. Awuthi ngihlisa ama HE bright, awuthi ngifaka izazi. Ngiyayibona. Power to that. Siswam, do you see any future between you two? Abantwana like opportunity. Opportunity. Do you want a opportunity? Are you ready for opportunity? I am ready. All right. Be ready. All right.
Abophuthununu. Baningi. So wena siswami awukazi wabona uyamthemba umuntu wakho? Yeah, ngimthemba. Uyamthemba ne? Yes. So awukazi wabona akaza kuthunela ama flops before mhlambe kule relationship angakwenza ukuthi ungamthembi ne? Wow. Awekho. So in a scale of 100 umthemba kangakanani? 99.9. 0.9. Njayami? Sure. Uyamthemba? Ngiyamthemba. Big time. Akaza kubonisa ama fire and sense. Hayi. Ama fireworks. Angeke ngicebe baby uyazi. Angeke umcebe kanje. Kanti hayi ungamcebi. Uzoyiceba yena. So tell me mfethu in a scale of 100 umthanda kangakanani? 200. Except bafethu we have 299.9% kulolu thando bafethu. It's Baby King. As you all know, my name is King Ginger Cream de la Cream and I'm looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi and ngifuna ukubabona bejabulile. Ngisacela fethu uphe umuntu wakho the real hug. You will never know, maybe it's the last hug. Awo phela umusufava ngake ndawuzothetheli umjwayele Ngimjwayele khuleka ngihlezi nginayo benginayo na weekend. All right. So kunelento esenza sisami kuthiwa loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena awuthama unika ipartner yakho sisami right angithi wena awuthama unika umuntu wakho ilokhuzana ifone yakho for 60 seconds ukuthi acheck ukuthi wena flatter nabo bani on WhatsApp, Facebook and Instagram, all ama social media platforms. Angithi wena uyamthemba? Awunjayami. Nawe mama the same applies to you. Sina power bank usebenzisa iphi charge? Type C? Noma Awuthi charge masiphuma endlini. Uyayishola. Mayifika 50 yacima yazi. Hayi man, come on. Nayi for this. Sure, ngikayi njayami. Ona nkinga ngithi? Anginankinga bafana. Ngoba wena umchitela ngithi. Next. Nawe sisamana nkinga ngithi. Ngoba umchitela awusisami. Hawu. 24%. 24%. Mawuthi yacima ngizocela uwakhe asinike i-charger. All right? Okay. All right. Niyavuma ngithi uthi senze couple switching phones? Siyashaya. Okay. Njengamanje mfethu it's about that time. It's time for the famous question. Time for what? Famous question. Time for what? Famous questions. Mamas, can I come inside? Yes. All right. Inside la? Yeah. Okay, yeah, feel akuna stress. Sure. Ngiyabonga uThemba. Awunankinga ngithi? Sure, anginankinga next. Mamas, thank you for allowing me to come inside. Okay, wait. Sure, anginankinga. Kanti wena ucabanga yipi inside because I'm already inside manje? Bengishela ukuthi ngifuna Kanjani emgaqweni? Deep. Ubungangigaya yini yena mangimcela deep? Next. Yo, akungani. Mara ubusuthe awunankinga. Nganyiwa. Mara ubusuthe akunankinga. Nganyiwa. Nyi. Musa. Nyi. Hi, Viz. Mamas, you know what I'm gonna do? Because outside ngiyayibona ukuthi unothando and overprotective yabo. So qala ngefoni yakhe mina nawe sicheck ne? Okay. Awuthama ukrena ngithi? Yeah, angina stress. Oh, la pastor, ngicela ungivulela. Dango. Ay, is it ngicela ngibambela? All right, ngicela uzela na WhatsApp ngithi. Okay, ngicela ume kanjalo. It's about that time, couple switching phones, mtanami. We are on WhatsApp right now and we are about to type the tranders. Please type for me. I love you. Okay, Nangjam. Yeah, ungama nje, yeah. Awubasheli noma basheli? Hayi, abangisheli bayazi ukuthi ngishadile mfethu. Ngishadile mina, ngishadile. I'm married. Wena lo. When every day I'm to send lo mchithu I love you. Oh, now ngathi obsessed ke. Hawu. Ay cha Ngiyamthanda. Alright. Cela udelete. Ngicela ungitypela uthi I miss you. Faka iheart. Hey. Aw mamazi. It's Baby King my babies. Bekuyibhethe yakhe. Uzali wena yazali njayami. So wenzeni umthengelile ikhekhe or umnikile ikhekhe? Ngimthengelile ngamnika. Nika. Buy a nigga. All right, nigga. Ngicela ungidilithela, ngicela ungitypela uthi sex. Uyayicela mari sex angithi nginokukhuluma ngayo mhlawumbe mecela ukuthi ucela ni have. Awu lo mfana ucela njalo ikhekhe lo. 2 years long addicted boy. Shit. Wela. Njayami.
Type lapho to come outside. Yeah, la Come outside. Yeah, mhlawumbe uthi khona ingane oyoyibona wena usufuna ukuthi iphume uthi can you come outside? Khona come. Okay, it's fine. Cela uphume. Una Facebook? Sure. Showcase. Siphume mamazi ubheke seswami ya ifone endoda khuleka ithintele. No. Ngena la kuma messengers. All right, cool. We're on messengers right now. Type for me I love you lapho phambili. Awena ngiqoqa wena. Khuleka mina honest impisi umama la. No result. Type uthi I miss you. Ish. Okay, cela delete. Type uthi sex. Hayibo, bayakhuluma ngayo. Siswami right? Right. Uhappy umaruzizwe unjani ubona ifoni outside kuthi clean? Ngihappy like ngiyabona ukuthi akangijwayele ngithanda. Yakuthanda le out le. Yeah, njami uyamthanda wena umamazi. All right. Una Instagram? Awunayo ne? How do you feel mara ubona ukuthi outside oyi loyal kwena? How do you feel? Feel special ne? And kumnandi ukuhlala endaweni special ne? One. Nethezeke. Hlala ba. Uthi nginethezeke. Hayma yelele ma. Awuthami. Elazo udaba mfethu. I'm happy for you nje yami. Ukuthi mfethu outside grand mfethu yabo le nto. Mamas, cela ifoni yakhe, cela ungifakela password. Ngatatazela. Ngiyakuthemba wena siswama ujoli. Angithi. Wela. Na man. Bamba nje yami. Cela ungela ngala Musa. All right guys. No. We are on WhatsApp right now and we are about to type the Chandis. It's time for me. I love you. All right. Abakushayela insizwami. Bakhona bangishelayo. Lolu Thando. Manje ukhaya yenzakalani ngayo? Awulolu Thanda lukholula. Khaya Awukhulume man kenzakalani ngokhaya? Umngani wakho. Ema out yami. Njani umngani wami lo? Ukhaya umngani wami. How? introduce kuye So wena manje kusho ukuthi ibhalela ukhaya ukuthi I love you uma ukuthi awutake introduce kukhaya. Kanti bengachethi nawe lapha? Ngitshela into ngitshela yona wena. Mara kubhaliwe nje ukuthi ukhaya lona waye ukuthi ubungachethi naye. Unokusebenzisa ifoni kakhaya Musa yakhe mayicimile. Mama mina ngambhalela ukuthi I love you ukhaya mina. Ngambhalela lento le. Cha, uthi wena ngithi Mina ngithi. nawe ubuyitshela ukuthi ubhalele yena ayi ukhaya. Hayi. Okay. Must type futhi lana sithola ukuthi ukhaya uyavela kwezinye izinto. Ngicela ungithayipele la uthi sex. All right sesama ngithi. Angithi right. Right. Lolu Thanda lukwe. Bafwaye. Dano lo angidisappoint. Yenzakalani sikho anginiki yonke into. Siswami yonke into na, anginiki yonke into na. Musa uza ngalana mfethu. Chaza siswami. Chaza. Yabona futhi ne. Khona lelanga leli yena bekahleli namajita akhe ne. Yeah. Ngiyamtshela ngathi ngicela ukubona. Athi yena ubusy ngihamba session, yabo. So ukhaya was there for me so wena what decide ukubiza ukhaya screaming awu siswami. Manje siswami usamthanda mara njengoba ubuye udlise nokhaya futhi. So ukhaya nizokwenza kanjani ngaye? Because nokhaya nayo usiyakuthinta manje. Cabanga labantu abangani unokhaya uyathinta nomuntu okhathinta futhi. ngizomlahla ukhaya baby. Utshola naye kanti. Utshola uthi ubeyamsiza. Awuthami wena indaba kanti wena mfethu ukhohlwa ukwenza isession yasendlini ulokwenza ama hubly session. Nje mina umntana ngimnika sonke isikhathi sami enginaso. Siswami kanti wena ufuna singakanani isikhathi ngoba uthi ukunika sonke anaso. Phela ngithi like mangimbiza manje imeleze phela. Noma ngithi ngenza kanjalo. Angenzi kanjalo. So wena uthami usazoqhubeka ujole na njengoba ubona ukuthi ukufebela nokhaya. Hayi angeke ngisakhona. Because wena shutha uwenze phela kahle umsebenzi nakho phela kuyacaca shutha ukhaya umastermind lana. Wena siswami phakathi kwakhaya nolokhuzana uzobathanda bobabili nomzonza njani? Ngizothanda usebhanga. Ngithandana. Asikisiyani. Ngitsabise ngahlahle wena ngi-appreciate wena ne. Asikisi. Mara naye boost like
sengimkhapha mfethu ase I'm done. So wena uthini Ngicedile mina. ugrand ngayo. I'm done. Na iphone yakho siswami. So wena siswami ke wena awuthami mina mfethu ngivumela ne decision yakho because ngamxolela ajola nomanana. Manje yena akwazi ukungixolela ngoba ngijola nokhaya. yini bupheya yini ngale nto yenzayo shoot wena you try Bengapay revenge like bengiphorekile mina bengimele ngenzeni. Mawuphokela kungani wami wena? Futhi akusongani wami lo muntu. Yeah kuyena. Next. Yeah Next. Yini nje. Ngicela ungiblock, ngicela udelete wasana. Yeah. Nalama slippers no. Awu. No, ngicela letha ama slippers wami mfethu. Ngitsabiseni. Ngisasikisi mos. Ngicela Mfethu ima awuthami. Okay. Siswami. Hayi udinga ophaqa bakhe mfethu. ngicela unginike phatha. Nami ngicela umsobho wami ke. Na ufuna sonke lesikhathi sex? Ngifuna umsobho wami nami. Ngifuna amaphaqa akho. Ngicela umsobho wami. Yazi. Keep. Ukuthi uzoyeka. Ngicela umsobho wami. Uzoyeka. Ngicela umsobho wami. Umsobho imuphi siswami? Umsobho imuphi injoba kade makuthi Owa 2 years yonke. owa 2 years. Awuthami ucela isex yakhe ya 2 years yonke ke shoot. Nawe sisama kodwa awunayo i-right ukuthi ucela umsobho wakho were sikuwe omoshile kulomjitelo umjitelo ulwayo. Right ucela amaslippers ungithengelile ngithi. No mara uloyali lomjita kwena. Ngomngani wami ngazi ungitholele ngomngani wami wena. Awuthami ungali angithi sekunikile amaphaca akho. So wena awuthami wenza njani uyaqhubeka naye? Uyamshiya? Ngiyamshiya mfethu. Hayi siswami ke mfethu it's over siswami nama yiki into engakusiza ngayo. Makuthi kodwa niyafuna ukuthi nilungise kahle lento awuthami are you still going to give her a chance ukuthi I explain? Angeke ngisamnika i-chance. Lo muntu bekangekho uyamiyeka ukuthi asixabanise kanje. Mina ungangifaka endabeni zakho mina siswami. Sizofaka ngithi uwofika wasesha amafoni wethu. Mina ngicelile navuma ngithi nina. Hawu mase ungifaka endabeni zenu wena siswami uyayifebela. Mina ngifebi mina. Kube yiphothi wenzani? Mina Uyenzani? ena mfethu. Ngcono uhambe mfethu, ngcono uhamba ngithosa umshaka kanjani umuntu ongasamthandi. Mfethu, Ngiyangibadisa mfethu. Musa ngicela sim escort mfethu. Mina angijwayeli mina kabi. Hawu. Hayi siswami ku right hayi. Sure mfethu awakhe angithi uthatha sekuphelile manje indaba ufuna uphaqa. Uzohlabeka. Thepanga skisi. It's about that time, bafethu, couple switching phones. As you can see, bafethu, my brother, enough is enough. He's not continuing with this toxic relationship because umamazi ushayisa ukhaya and ukhaya umchita katsepang. Shutse umamazi ushayisa all over ibubble gum and they're enjoying it together. It's going crazy. It's going bananas. K1 bafethu emakazana. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. It's Kimberly King mntanami. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.